Alright ke Ningizimu Afrika Mzansi sizwe sibongo ngwashozi sizwe inkalakatha sizwe Vinhlal Suthi bukhoma ke uLundi namhlanje kuzolunjwa ke iPremiers Cup kwisifundazwe saKwaZulu-Natal Minister waka Sport umhlonishwa ke uNtomuhle waKhawula but nje sisala sithathe isikhathi lesi sikhulumele nje ngoba kade ngizwa I think izolo a day before yesterday President weNingizimu Afrika who happened to be the president of ANC Ramaphosa bethi ANC amakhansela ANC kufuze afunde noma sekiphethini kwi-DA noma kumasipala abahola i-DA ethi ke those municipalities they seem to be running very well under the leadership of DA. What is your take on that issue for nje akusi-insult le akusikhona ukujikela abasekhaya? No, mfowethu ngibingelele kwena mfethu ngibonge ithuba bese ngiphinda futhi ngibingelela ke ababukeli emakhaya njengoba usushilo mina igama lami nguthi Mkhosi Sibongwa nje mfowethu singasho ukuthi nje kule roll call bekade ikhona umongameli ngeweekend akekho umuntu obelindele ukuthi siyazi ukuthi ke i-ANC ayenzanga kahle okhethweni siphuma kulona ngo-2024 so ke njengamanje bekufanele ke i-ANC yenze lento kuthiwa i-roll call noma mhlawumbe benza lento singayibiza ngokuthi post-mortem emva kohlelo emva kokhetho ukuthi iqembu lenze kanjani ke plan ebefanele balungise khona kodwa ke kwaxaka ke mfowethu ingesikhathi kumongameli esenza ama-references noma enza isibonelo sokuthi ke amakhansela e-ANC wenxusa ukuthi akabukele noma akasike iphethini njengoba usushile ngaphambilini eqenjini le-Democratic Alliance noma komasipala abaphethwe i-Democratic Alliance benza kahle kwaxaka ke ngoba i-Democratic Alliance omasipala baphethe kakhulukazi bayibaphethe Western Cape i-Western Cape njengoba sikhuluma nawe mfowethu indawo eyaziwa njenge-dead zone okushona khona abantu labo bantu bashona kephi emawadi the same mawadi lawa athi ama-ward councillor abenze okwenziwa i-DA kuye kwaxaka ke lokho kuyakhathaza ke futhi mfowethu ngesimo sokuthi la kushona khona abantu indawo la kuhlala khona abantu abahlupheka noma abantu bebalela iminyama noma bebalela insuku zosho kanjalo lezi ezinye indawo zabo Stellenbosch ehlala abantu abadleza ezambani kaPondo abekho affected kulokho. Yes sorry to uthi ngikhathe mfowethu amafoni la senza ngawane space so ngizama ukuthi angashaya space sisakhuluma ngike ngabona esinye isithombe ku Twitter noma ku X eshoda uHelen Zille but of course isithombe senziwe u-AI lesa akusona isithombe sangempela but ithombe neyithombe kuthiwa zikhuluma ingxoxo ngenzeka uRamaphosa simbone sejumpa ulayini u-Democratic Alliance ebuya futhi njengopresident weNingizimu Afrika kupossible imithetho ngabuya kuvumela nalokho eSouth Africa umuntu unelungelo lokuthi azikhethele iqembu lezepolitiki noma ngabe liphakathi thandayo enze noma ngabe yini akayithandayo as long as ukuthi lokho akuphuli ilungelo lomunye umuntu so ke naye ke lelo lungelo kunalo njengomongameli waseNingizimu Afrika njengomuntu waseNingizimu Afrika oyisithizini yakhona mhlambe ke ukuphendula umbuzo wakho mhlambe ke kumbe ngiqonde ngqo embuzweni wakho ukuthi kungenzeka yini lokho sibone mhlambe ngabe kusho ukuthini lokho okungenzeka mfowethu ukuthi kuqubula imibuzo ngoba njengamanje singaphansi kwe-GNU i-GNU okuyiyona elidwa i-ANC i-ANC kuyiyona athola u-40.2% wamavoti so i-ANC iyona ibikade inxanxa amaqembu ukuthi abakho uhulumeni obambiswana kodwa kuye kwaxaka okokuthi ke njengamanje i-DA kube yiyona iqhamuka ne-statement of intent ukuthi isayinise abantu amaqembu azibophezela kwi-GNU lokho lakhona okwenza ukuthi ke mhlawumbe uyibuza imibuzo eminingi ukuthi kanjani ukuthi kube i-Democratic Alliance okuyiyona ngoba kuyifanele kube i-ANC okuyiyona ngempela eyaqhamuka ne-statement of intent ukuthi izovele kusetshenzwe ngayo so ke nalokho ke njengamanje uma usuthula usubuka usuthola iy'nkulumo ezinjengalezi uma sekuthiwa ke mhlawumbe useyajomba usengena kulowo mkhumbi ngeke ke uze usho ukuthi into obukade ungayazi ngoba kuyofanele kuqala ubheke emuva umlando ukuze kuzofika la sikhona noma kuleso sikhathi sekwenzeka lokho ukuthi sisuka mhlawumbe uyobona along the line ukuthi okay nazi iy'nkomba bezivele zikhona ukuthi mhlawumbe bezinganakephi akukhona yini ukuthi vele usehlakaza ngoba useyazi useyahamba but asibuyeke lokho ngifuna siphuthume kule nto ye-leadership ye-ANC ayinokuthi kule nkulumo ayihlangani kakhulu but njengoba ngithi mhlawumbe uhlakaza ngoba vele uyazi useyahamba if ehamba ushiye balapha ka-ANC ngoba khona umbalula okumanje onobhala kukhona uPaul Mashatile ongusekela mongameli njengoba sikhuluma and ngokucabanga kwabantu abaningi bazi ukuthi
kungenzeka uPaul Mashatile kuyathatha isikhundla sobupresident we-ANC, singambona kube upresident wezwe makuhamba isikhathi uma emavoti bavunile, okanye mhlawumbe uma bekhulume kahle mhlawumbe uthini imiphumela yabo, ngoba sazi ukuthi bayehla njengamanje amavoti. So if ehlakaza kaJohn Ramaphosa uma sithi uyahlakaza mhlawumbe ushiya baye emuva, sekuba nge-ANC manje, siyazi ukuthi nabo ngekudala bazwa ku-conference, bengithi nemotweni siza nganene ukuthi kuzohlangana uMbalula kuhlangane uPaul bakhe isilethe C1 ukuze bagweme noma ba-avoid i-division ngaphansi kweqembu le-ANC. But if siyamasibuka i-leadership ye-ANC sokwenzakalani kubuholi, uRamaphosa yena uzoqeda i-term yakhe as president weNingizimu Afrika. Wakashoza njengoba usuhleli mhlawumbe la ngiqale la kulumbuzo ukuthi njengoba seyihlakaza usebenzisa igama lokuhlakaza upresident ukuthi mhlawumbe uyihlakaza bese ayayishiya iqembu le-ANC. Mhlawumbe ake sibheke emuva ukuthi kuze kuzofika manje iy'nkinga i-ANC ebhekene nazo ngabe zisuke ngesikhathi sakhe yena uPresident Ramaphosa. Kufanele simele iqiniso ukuthi iy'nkinga i-ANC noma ebhekene nazo njengamanje iy'nkinga ey'suka back then. Ngisho uformer president Jacob Zuma ekhona lezo y'nkinga waba yiphathi yazo wazogcina ephumile kuyona i-ANC. So inkinga ukuthi ngaleso sikhathi sakhe abantu babengaboni, sasingaboni noma abantu baseNingizimu Afrika babengaboni ukuthi umkhumbi uyacwila. Kuthatha isikhathi ukubona umkhumbi ukuthi uyacwila. Njengamanje uvela manje ngoba naku drive uPresident Ramaphosa ukuthi umkhumbi uyacwila. Kahle kahle umkhumbi kade wacwila kwe-ANC. Iziphi-ke izinto-ke ezinye i-ANC singasho njengamanje ukuthi ibalimazile eyokuthi indaba yama-slate politics ku-ANC iyona ebeyinkinga noma iyona edlela ubi kakhulu, bahluleka ukudila nayo ngendlela efanelekile noma ngendlela e-right. So le yokuthi mhlawumbe islate esisuke siwinile, winner takes all, iyona-ke edala ukuthi i-ANC yehle njalo uma kuphuma kwi-conference, abasuke beshayiwe ku-conference noma bengaphumelanga ku-conference bakhishwa ngisho kuhulumeni, ngisho ku-cabinet nanoma ekephi, even ngisho ufike ngisho ku-province, ngisho komasipala. So iyo yonke-ke lonto ezinye zezinto ezinjani esingasho ukuthi zibashayile kakhulu. So ukuphendula-ke futhi noma uku-eda kulokho kokuthi njengamanje leli bhodi esingasho ukuthi liphakwa uPresident Ramaphosa njengamanje aliphekwanga ngoyena njengoba sengichazile ekuqaleni, kuwukuthi njengamanje sikubona thina lokho ngoba naku sekuyena, alikho enye indlela angayenza ukuthi vele fanele njengamanje alipheke leli bhodi ukudla kuvuthiwe phela manje fanele kudliwe. Ukuthi-ke ushisiwe noma kushisiwe noma kunjani noma khona ipasi engafakwanga, angicabangi ukuthi-ke uyena umpheki ushefu uqedile abalipheka leli bhodi emfokashozi. So-ke ukuphendula-ke mhlawumbe noma ukuqeda yonke le nkulumo noma mhlawumbe uqedela kulona lo mbuzo wakho, okokuthi-ke njengamanje yena singambona nesehamba njengamanje i-ANC ubani kulezi lethu bukade uyibala njengamanje i-ANC njengamanje basikhuluma nje ukuthi leso silethu mangathiwa bayahlangana njengamanje baba yislate esisodwa, okay, mhlawumbe bagcine ba-imagine ukuthi-ke u-deputy president njengamanje ubaba uPaul Mashatile ugcina mhlawumbe uyaba upresident, or mhlawumbe-ke unobhala jikelele uyoba upresident. Kukhona-ke enye interview engingayizwa ikhulunywa unobhala jikelele wokuqala weqembu le-ANC, uDeputy Secretary General iphini lokuqala lakhe lisho lithi nalo liyasiphakamisa isandla ukuthi lingenele i-president. Asazi-ke ukuthi-ke kuzokwenzeka kanjani, uzobe eqhamuka siphi islate, kodwa let's wait and see ukuthi ngokweslate izoqhamuka kanjani. Umbuzo-ke ukuthi-ke njengamanje uma engena-ke bona-ke ubaba uPaul Mashatile onguDeputy President benayo-ke unobhala jikelele we-ANC, siyazi nabo ukuthi baney'nkinga ezibalandele njengamanje. So kusho ukuthi iyasitshela-ke loo nto ukuthi-ke njengamanje i-ANC ikwi-crisis eyokuthi njengamanje ayivange izikwazi ukuthi yenze lento ekuthiwa igruma ama-politician abaholi bakusasa, ngoba uma ngothi uyabuka njengamanje akekho umuntu ombonayo ngempela ukuthi mesikhuluma ngoku-powerful noma singasho ukuthi i-powerful house kwi-politics njengamanje ongakwazi ukuthi-ke anikeze u-current president uPresident Cyril Ramaphosa inkinga ukuthi azaphuma. Kuwukuthi-ke vele umthetho esisekelo we-ANC vele uyavuma ukuthi amathimu amabili ne-constitution yaseNingizimu Afrika amathimu amabili as a president.